Bring him here. Bring him here. If you go to other churches, they'll say he's got a demon. Check your ways. When you go to traditional healer, your ancestor will tell you to go and do a traditional ceremony. You have a headache, they say go do traditional healing. When you burp coke, they say it's an ancestor. Coca-Cola burps you. You burp one time and say you've got an ancestor. Everyone is a traditional healer. Drink a lot of coke. You burp. You've got an ancestor. Yes. Whistle. Who are you? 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 Who is he going with? He's going with you. Do you know Nazareth Church? Yeah, was koza khona ba. Listen. Number one. Tramatol. He's got a big gift. Put a mic there. What do you want me to do? What must I do to you? What must I do for you? I'm the prophet. What are you saying? Samsana noblos bokiba. Samsana nabameli basezulwini. Mama Nazareta. Nokhuleka. What must I do? Listen. You must understand spiritual things. In spiritual, I see a red candle. In spiritual, I see a yellow candle to collect his angels. Bring the yellow candle as well. Some more.
moya lehodibome nazi ibani mabonekiana ngikhuphula isipho sakhe namhlanje ngibula mpho ya hayi kajeko ngisusa ubumnyama namhlanje sabotho kajeko ngalezi ibani kababoneana masebukelwe esweni likamoya yabuhelo lehodibome ngalezi ibani maboneana Nkosi yami. Yaphezulu. Uyezwa ke manje? Yaphezulu. Yeah. Yaphezulu. Lalela manje Listen, khona izinto aseyibona ikamoya he's seeing spiritual things now. uyaqala uyavulwa manje He can see them. ngimbambisa ibani mhlathe phansi I'm giving them his mhlathe phansi ngezinqa babise la babise la Make him hold his candles. baba baba la Hold baba here. lapha ke baba lapha Hold here. ya bamba kanje lezi ibani akube khona umuntu eduze kwami nethawula lami zindlondlo zamandla ngithi namhlanje nazi ibani Mabonekiana. nazoke yes yezwa ke manje Are you hearing now? nazi ibani ngiyakhansela Yeah, the ya lights. ngiyakhansela ngithi sebenzani kuye ingelosi Work on him. lonke angels. amathonga kubo sebenzani Work on him. ngiyalihlanganisa Combining you. ngiyalihlanganisa I'm combining you. ngiyalihlanganisa I'm combining you. nazoke yes ya ngiyalihlanganisa I'm combining you. indlondlo ayihlangane zonke phezu kwakhe The angels connect on him. nithini indlondlo zesulu What are you saying? Siyabonga kakhulu. nazoke Here you go. akuduma ihlobo akuduma ihlobo akuduma ihlobo Clap your akuduma ihlobo hands. kikisa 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 Halalisa. kikisa kikisa Halalisa. kikisa kikisa Halalisa. kikisa Halalisa. halalisa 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 Halalisa. halalisa halalisa Halalisa. zonke izintshaba zakho Batho ba hao. izitha zakho Batho ba hao. ngelula isandla namhlanje phekwakho Ke beya matsoho hodimo ha bona. zonke izitha zakhe ezimile endleleni yakho Diratsa namhlanje mayidediso phambi kwakho namhlanje abatlohe pele ha bona. emsebenzini wakho mayidediso namhlanje Aditloswa kajeko. ithi ngisize baba Two-centered. ithi ngisize baba Two-centered. ngisize baba Two-centered. imake sibuye la kulo mntwana uhamba nobalo Who is she going with? lo uhamba nobalo Who is she going with? wena uhamba nobani wena Who are you going wena with? osukuma uhamba nobani Nhlakanipho losisiloya unonhlakanipho lo lolu phansi yebo okay ngizakunceda I'll help you. lona uhamba nobani Who is she going with? kunjani mntanami How are you, my child? uhlala pho Where do you live? Eduduza. oyidod uyini na wena Who is she with you? uma wakho She's your mother. ngifuna ukuthi ife ivuka la umtshele ukuthi mama ubuyenza ukuthi I want you to tell her what happened. as makufika she was- esikhathini sokuthi kukhuluma izinto ezithile When- mama kunento ebikhuluma kuwena ithi ngicela You ukuthi must say uhlale this. la Just sit there. hey nakamandla There's nakamandla the power. hey amandla Power. ubani wena Who are you? nina mimoya You spirit. Ubanola. Who is here? ufunana Who are you? ubanola Who is here? ubanola Who is here? ubanola Who are you? ubanola Who are you? nifunani la What do you want? nifunani la What do you want? nifuna ntoni la What do you want? awubuyise intambo yami Busa thapo yaka. ngoba zonke izono ebengizenza namhlanje isoba soba ebusweni bakho
ntambo le ngiqede ngayo. Amfake le ntambo ngingamule lento lapha ke. Kenya thapo ena re Ngamla gaole le so sena. Manje ngiyayinqamula lento. Ke a e gaola. Mawumfaka leyo ntambo khona into ezokwenzakala kuyena manje. Hona le se se tlo etsahalang ho yena. Nazok. Yes, nazok. Suka kuyi. Iyasha. Washa. Yayiphuma enyaweni. Hayitswe. Nayiphuma enyaweni. Tsoma utu. Iyaphuma enyaweni. Yatsoma utu. Iyaphuma enyaweni. Yatswa. Iyaphuma enyaweni. Yatsoma utu. Iyaphuma enyaweni. Yatsoma utu. Iyaphuma enyaweni. Yatsoma utu. Iyaphuma enyaweni. Yatsoma utu. Yasha. Yatsha. Yatsha. Lala is a snake. Inyoka. Inyoka. Phela. Inyoka. Suka kuyi. Inyoka. It's a snake. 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 Inyoka. Inyoka iyaphuma. Inyoka Iyaphuma yatswa. inyoka. Yatswa. Iyaphuma inyoka. Yatswa. Iyaphuma inyoka. Yatswa. Yes. Back to the sender. Wala mara. I better move. Wala mara. I better move. Back to the sender. I better move. Back to the I sender. better yes. Back to the sender. Yes. burning. Yes. You're burning. Yes. You're burning. Yes. You're burning. Yes. You're burning. Yes. Akaphiliswa uNoah. Uphiliswa ubani umprofeti uQaba ngoba uNkulunkulu ungene kumprofeti uQaba ngomoya wakhe. God is spiritually is inside the prophet Dr. X. Baba onamandla. Modimo a nang le matla. Baba uNkulunkulu wesizwe. Modimo wa lehodimo le lefatshe. Le nyoka Noga ena bebemhambisa nayo. e ba mo tsamaisang le yona. Ngibiza igama lakhe Ke bitsa lebitso la hae. ezweni lokufa, Lehodimong la ezweni botjha. lobumnyama. Lehodimong le botsho. Yes. Fuse. Thank you. Botsose. Thank you. Nango ke. Ke yona. Imsebenzi yabonakala. Imsebenzi yabonakala. Awushaya izandla unyakaza. Awushaya izandla unyakaza. Awushaya izandla. Angizokumshiya kanjalo. I'm not going to leave her like this. Ngifuna ukumbusisa buyisa amafutha I want to bless her. Keep Bring isigqoko, my mntanami. anointing oil. wemntanami. My child, Ngicela ukukhuluma nomprofeti. talk to the prophet. Mntanami iphi into ngathi baba umprofeti My child, mawungangenzela ukuthi what do you want to ask the prophet to do for you? ngizobuya ngiphethe imali ngizobonga. I'm going to come back with money to be Khuluma grateful. nami mntanami. Talk to me, my child. Kuthi kuvuleka into zami ngoba kumnyama nje konke akukho kuphumelelayo konke nje ngikuthintayo kuyashabalala umsebenzi awukho noma sizama ibhizinisi nosisi wami akuphumeleli lutho nje kuthi kukhanye kuvuleka into zami Angithi nibonile inyoka snake Did you see the snake bemhambisa nento. that they were spiritually making a go with? Angithi yabo nje manje lo You see this one, lento ebimvalile the thing that closed her. sengiyambusisa. I'm Wemntanami blessing her now. susa isigqoko. Remove your hat. Uyakholwa umprofeti? Do you believe in the prophet? kholo Awuthi ngikubusise mntanami. Let me bless her. Ngivula yonke iminyango eyibusiso phezulu kwakho. I'm opening all the doors of Namhlanje blessings. ungaligezi ikhanda. Today, don't wash your head. Ikhanda ungaligezi. Don't wash your head. Ethi mprofeti Say the prophet. ngiyamukela I'm ngiyamukela accepting isibusiso sami your blessing. nenhlanhla yami. My luckies, Ngicela ukukhanya. ngicela let they be ukukhanya brighten things up. Ngicela zonke iziphiwo Let all my gifts engafika nazo kulomhlaba that I came with on earth, mayibuyiswe. mayibuyiswe Makuvuleka amaphupho wami. may my dreams open up. Makuvuleka inhlanhla yami. May my luckies open up. Makuvuleke umsebenzi. May the job open up. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Your blessing has made you successful.
Yebo sawubona mntanami. Dumela Yebo ngwana. baba kunjani? Siyaphila mntanami. Saphila ngizothanda ukubonga mina ngafika eGoli ngangihlushwa amaphalsi kakhulu vele kakhulu. Ngathola umuthi ngathenga lo muthi wamaphalsi namuhla nje ngizofakaza ukuthi cha awaphindanga bu. Kikisa. Halalisa. Uthi wathola lo muthi Arokerele sehlare wamaphansi lo benguphakamisile. Hona one kuwe. Engithi noba unama ulcer Kera la hauna ni. sizowashashwa beke ngaphandle. Uthi njengamanje akasenawo amaphansi. Arasana di a. Kikisa. Halalisa. Kusise mntanami. Udimoshona no fatse. Sanibona obaba nobhuti. Ngegama ngontombi eningi intombi engenamamele njengenyoka usuka sambi sinqayinqayi sentokazi. Bese ngokukhethekile sawubona baba wethu. Ave ngikuthanda. Hayi ngale ndlela yeni inkohlakalo. Ave ngikuthanda. Angazi ngiqale ngithini. Ngathi iphupho. Yabona ongakuboni kwenzeka la enqabeni awusophinda ukubone. Ngibonga uSisinosipho, uSizandi no ngiyalikhohlwa igama lakhe angiqolele dadewethu. Ngikhumbula sekuthiwa kuphelile ngami. Kuthiwa zabe untombi eningi kwakwenze njani. Ngikhumbula nangithatha kulesine nathi asambe siyenqabeni. Nganikela cishe ngangino 13 rand mangicabanga. Ngawufaka embengeni. Angishongo lutho okutheni. Kwathi ngesonto elilandelayo wathi uSizandi hambe eKwaXaba akuthinte nje ngesandla. Kwadlula 2 days ngathola icall kwathiwa siyakufuna okhozeni. Kwadlula iviki ngathengela uma umuzi ka 1.6 million. Ngathi iphupho mangixoxa lento akuphelanga isikhathi singakanani. Kwaloku kunyuke njalo ngenza ama-events. Ngithe senginesikhathi eside bafuxaba ngingasezi enqabeni ngenxa yomsebenzi. Mina ngazi ngilozi yasenqabeni isuke sigaxabeza yini. Uthi uyanqaka ngapha uyanqaka ukujike kubekuningi. Yazi wezwa amabele egcwala isifuba uthi kodwa Jesu. Kwase kuba kuninga kaka. Webakithi. Ayikhawula bafuxaba ngeke. Kuthe last month ngafika angazi noma ngasho yini angikholwa izinto ezenzeka empilweni yami ngokunyathela nje la ekhaya. Kwaba nomlungu ohambayo obuyela phesheya ngifonele omunye umngani wami athi lo mlungu udayisa indle yakhe iwu2.2 million. Ngithi Jesu imali engaka we mprofeti wamaJuda ngizoyithathaphi. Nosipho nekhalenda ehlala emva komnyango wakhe angaze ka 20 indala kodwa inobuso bukaBabuxaba. Uyathi ngiyasangana mase ngikhuluma nalesa sithombe babuxaba. Ngivule lesa sithombe ngithi sekunamakhalenda amasha ngithi phekwayo kodwa leyana isuki. Bese ngithi mina we baby we my love ngiyawufuna lo yamuzi lo yana. Akubona ukuthi wenze njani. Yimi lo yana ngihamba ngebank ngiyokwenza application. Bangithi 1.8 million ngathi ya. Ngathi ngilozi yasenqabeni ke leyo. Ngiswele imilomo angazi ngingabonga ngithini ngingakhuluma kushonilanga. Mangikube ngisho ukuthi ngizobongani namhlanje sekukuningi. Engathi yazi ngilozi yasenqabeni ekwenza kumina ikwenze nakunina. Ngibuyela lemnambithi mina bakithi kwa die for nothing iDiamond Slimbe ebaleni. Ngangazi ukuthi ngaba yilontombi eningi enguyena namhlanje. Ngaye ngathi ngihlabelele ngelinye ilanga futhi uSibo. Ngathi nansi lenqola. Sekukuwena ukuthi uyigibela inqola yasenqabeni noma uyigibeli. Ngathi mangihlabelele bangibona ngathi angisile. Mina nganede nganyathela kwavuleka izinto ngisho zabafowethu nodadewethu kwaqaqeka ekhaya izinto ngathi
kwenze njani mangabe kwakwazi ukuthi kwenzeke kimi kungahlulwa yini ukuthi kwenzeke kuwe yazi ukuthi abantu basemhlabeni ungafunga ukuthi ba WhatsApp noJehova noma ba Facebook abahluleli mina ngathi ngifika la ekhaya wangamkela ngemfudumalo ubabuxaba akaphendukanga umahluleli wasemhlabeni wathi ngobuzela inkinga zakho nezinkinga zakini nansi indawo yakho lapha akazange angibuza ukuthi apha amabele wena uyinyoka yini wathi hlala lapha abanye baye bathi ntombini indaba entshebe ungayisusa ngifuna nina maniza ke mniyibone ukuthi uyifakaphi ngithi ngithathele lithuba babuxaba ngiyabonga okwenza kumina uqhubeke njalo ukwenze nakwabanye thank you so much ngiyitholela ubaba kuwena ngayitholela a pillar of strength kuthi kunzima ngiyazi ukuthi ubaba wami ukuphi ngikhalelaphi ngiyabonga ngingabe ngisanda kakhulu ngilethe naya iMercedes Benz weeks ago bekuzoba nomcimbi la ekhaya ngeza nganikela ngengisho ukuthi ngamalini ngayibiza ngegama ngathi ngicela ingilozi yasenqabeni ngibusise ngemoto engiyithanda ngenhliziyo yami yonke sathi sihamba nodadewethu Phele sangena egarage sazi sithembene eMercedes yeka wena wabona intombazana ile ngisophaca Jesu masingena ngithi ngiyayithanda le moto angithi yabaza emagaraji bafaka uthayi bayimisela lapho siyayilengela Nkosi yami ilanga liyashisa kusho ukuthi babuka nje ukuthi yazi nomfazi uneruji ngathi ngiyayithanda lengabuyela endlini hey ngathinta lapho nalapho phela ngakusasa ngathola icall kwathiwa congratulations iBMW iMercedes Benz abalapho ngemuva ngizocela ababuxaba ungibusisele yona mkhulu ukuthi ngasondelwa yimfamona ngoba siphila emhlabeni wemfamona uthi uzama babe bekuzingela uthulele beqimlilo esikhathini samanje kunabantu abafise ngathi ihlombe lingahlezi lishayelwa bona bodwa waqala waphumelela usunenkinga waqala waphumelela kini uzuflathele ngisho bomndeni uflathelwa abakini kuthi hayi lo waphendula idlozi libheke yena kanti lutho nazi imbenge akunamutho akunalutho nazi imbenge ngiyabonga uya prophet ukhuluma la dance kade ngisho la ekhaya khona 120 ke bua